Comrades, njengabantu abasha KwaZulu-Natal, akukuningi esifisa ukusho Comrade Chairperson of the Session. Kepha sinenkinga naleya ndoda yalapha na eZululand ekuthiwa uThulasizwe. Comrades, uThulasizwe kumele ancishwe imali that is coming from the government of the ANC. Comrades, Comrade Nomagugu, sithi uThulasizwe sicela nimncishe imali eqhamuka ku-ANC government. Comrades, leya mali efakwa laphana eZululand yenza izinto ezimbili emphakathini lapho esihlala kuyona. Comrades, number 1, uThulasizwe ukuze akunikeze umsebenzi ugumulisa omama nogogo bethu amaphitikoti. Number 2, comrades, uThulasizwe ukuze anike abantu abasha umsebenzi odadewethu nezintombi zethu ubagumulisa ama-G-string abagulumise ama-lingerie. Comrades, uThulasizwe ngemali kagovernment we-ANC uzibona engaphezulu komthetho, uxosha abantu ngokungemthetho, uxosha abantu ngenxa yokuthi abamsupport futhi abayisupport inhlangano yabo. Akancishwe le mali. Comrades, comrades, sizocela kuhulumeni ophezulu comrades ukuthi especially kuleya department Department of Higher Education kunemali eqhamuka kwa-National Skills Fund. Kunama programs amaningi comrades enzakalayo la emphakathini. Okokuqala wama-security, awesibili ama-crash, o-plumbing noma wama-skull skills comrades. Lapho eqashwa khona amalunga enkatha kuphela. Sithi leyo mali ayivalwe comrades. Amandla size la ebaqulusini comrades. Umasipala ukweleta imali engango-54 million ukweleta u-Eskom. Nazi ukuthi sengenzeka ukuthi ningabi nagesi for the next 6 months comrades. Ngoba leyo mali bayithathile yonke bayoyidla emabhida comrades.